qala nje zathi sisuka nje sabantu nje saphuza nje Oh, kwamnandi. nabangani. Yebo, njalo nje ngoLey'hlanu nje Friday nje kwayikho lokhu nje yabo. Kuthe nje January kwathi usuzophela uJanuary kufikile abantu sizophuza sihamba siphuzela eThekwini. Okay, imali. Niphuza kanjani? Like mhlambe niphuza niphuma ama-girls night noma mhlambe niphuza nihleli la noma niphuza kanjani? Okay, besithi masizophuza ngoLesihlanu bekukhona omunye umngane wami shuthi yena ubengafikile lo nyaka lo. Shuthi ube nabantu bakhe abaziyo kade bephuza nabo vele before. Bake abantu abaziyo kanjani, nabesilisa noma besimame noma awusichazele nje kabanzi? Bekwabantu besilisa akade bephuza nabo before. Shuthi njalo ngoLesihlanu bebefonelana nje sigqoke thina zamantombazane sihambe siyophuza sibuyise ngakusasa hlambe ekuseni sibuyiswa ngemoto. Mawuthi abantu besilisa sicela sichazele ukuthi abantu abakanjani? Abantu nje abadala bagqoka kahle abathi abantu abanemali yonke into eyifunayo nje uyasithola yabona ukuthi abantu abazimele nje basebenza kahle. Okay, kahle singayibeka nje sithi o-sugar daddy. Okay, kuthe nje sekuzophela uJanuary-ke shuthi sihambile-ke sayophuza-ke kubona labo bhuti laba ababesilanda siphuza nabo. Kube khona oyedwa-ke oyibeka ingxoxo yakhe ukuthi nje uyangithanda. Okay. Kodwa inkinga bekuwukuthi bekuwumuntu oshadile-ke. Ngithe nje ngibe nakho ukuyicabanga-ke indaba yakhe ekuhambeni kwesikhathi-ke kwagcina sengisithatha-ke isinqumo sokuthi hhayi anginankinga ngathandana naye ngisho ewumuntu oshadile. Okay. Noma bekunzima ukuthi sibonane ewumuntu oshadile nje isikhathi esiningi ubesebenza futhi eba nonkosikazi wakhe kodwa sigcine ngelinye ilanga sesibonana sabandawonye. Masiba ndawonye kwakuwukuqala kaFebruary lapho ko-10-12 lapho sabonana. Sibonane kungabi khona nkinga sibe right nje anginikeze nemali ngibe right ngibone ukuthi namaye umuntu o-right nje ozozinakekela zonke nezidingo zami. Okay. Uthi-ke siphinde sibonane okwesibili futhi masibonane okwesibili sibonane futhi kube right aphinde anginikeze nemali. Okay, uma ikunikeza imali mhlawumbe ngasibekela nje inani lemali abejwayele ukuthi akunike yona. Benginikeza nje u-2.5. Akupha nje P. Engipha nje ethi angiyibhekelele ngibone nami ukuthi ngithenga ini. Okay, wena njengentombazane nawe ephuma endaweni yasemakhaya bekunawe ubona ukuthi ubamba i-jackpot. Hhayi ngibona nami ukuthi hhayi ke shuthi uyangithanda-ke phela. Okay. Uthe nje sesibonana okwesibili hlambe ekudluleni kwesonto elilodwa ngithema ngithi ngibuyela kuyena asatholakala efonini. Kuqale kuphuma ubovu-ke manje-ke ngibe ngizathe ngiyamfonela asatholakala efonini. Hambe-ke manje ngiyakadokotela. Hhayi nakhona uma ngiyakadokotela nje usizo ungalitholi ngithola imijovo amaphilisi ngingaboni mehluko nje kufane nje. Ngibe ngisathi ngiyazama nje ukudla i-treatment angisizakali. Kuthe nje ngelinye ilanga ngigeza nje ebusuku lento leyo ukuthi nginuke ngaphansi ibisingiphoqa njalo ukuthi njalo ngihlale ngokugeza ngoba ngi-around abantu. Okay. Kwathi nje ebusuku ngithi ngizogeza ngibone nje kuphume something enye-ke futhi manje ehlukile into like yabo umsundu lento eba khona makunethile le angazi ukuthi abanye abantu bayibiza ngani kodwa umsundu. Okay, ngiyathemba ukuthi emakhaya abanye ababukeli bayayazi leyo nto okhuluma ngayo. Okay, iqale kuphume yona kodwa yona ayifani naleminye yona nje imhlophe umzimba wonke like inomzimba wempethu yabo. Okay. Kuqale kuphume yona-ke manje-ke ibe yodwa-ke. Hhayi ngingazi-ke manje ukuthi ngenze kanjani-ke nami ngithule-ke manje. Nabantu sebeyaqala kuyizwa lento yami yephunga manje. Sekumele ngiyiqhelelanise nabantu
ngihlale ngokugeza-ke manje. Ayi, kuqale kwenzeke kanjalo-ke kuphume yodwa-ke. Ngaqala nga-realize manje ukuthi ayisabi yodwa seziyaphuma yimi.